Kusho noluthathanga lo sesibona neshashazo ngenethu buka ayidakamizwa ezithuliwe ubheka amaphoyisa into ezenziwa amaphoyisa eshaya abantu zikwenza kwethu uhulumeni uthula uthini izinto ezikanje mezenzakala cause labantu imagine much iapprove ayikho into engayiprove ukuthi okay labantu laba bathayisa isidakamizwa nayi proof enye and this is not the first time meaning is a proof check this out Sina singobani okay sabuza ukuthi la kwenzakala ngitheni sabuza lokho badlula omunye nje ubhuti bamthathile bambalekisa ngemoto oh khona ubhuti obela ushaye mina iphoyisa likushayile kazi bangithatha bangifaka eFrikantama ngikhishwe sengibe eFrikantama khona ima bakushayelana angithi angazi ukuthi ngishawulana noma ngamazi noma bengathi bengenzeka ngicela ukuthi why since amaphoyisa abantu bemashini mashi mangabe kwenza i-operation uzongena iphoyisa bese ngena namuntu wemashini mashi bangena amaphoyisa u2 angena phakathi ngabuza akusho ba protected right so lo mfana lo kasiyasho kulo muntu osishelela ukuthi asingene begqoke into eyodwa nali lona leli lengishayela laphinde la ngibuza ngisacela ukuqedela balekisile balekiswe wona imani yaqeda umfethu athi ngifakwe eKwantama lona leli phoyisa lingishayile ngewasho iphoyisa and umasi ngishasa ngintshontsha iqhumile la ngiyabona mina ade ngibuze igazi nelikhombisa ngishasa ngintshontsha ngifuna ukubonakala phose likushayela ukuthi ufuna ukungena la ukuthi ngibuza ukuthi why amaphoyisa ezongena wodwa why angahambi nabo yithi mhlambe njengoba sime la kwithini socela ukuthi why kuthiwa bangene bonke bodwa kungangeni ikamera ngishayelwa lokho ke ngithe mangifika ngaphakathi yena lo baba lo wamvezayo usiganana wangibuza ukuthi ngiyafuna bangirefresh bathi uyafuna ukubona ukuthi iphoyisa ngoba ngikhala ukuthi ngibuza ukuthi ngishawe naye khona la emotweni ngibuze emnyango bangifanga phakathi bathi ubuza ukuthi ushayelwana wathiwa ngena kweKwantama angingenanga bengidusha ngizingenele mina because angithi ngifuna ukubuza ukuthi basi bangifuna ukuthi ngishayelwana sema ngifika ngaphakathi bathi uyafuna ukubona ukuthi iphoyisa kumele kushaya kanjani base ngicela ngivale iKwantama ngithathe imihamba nongishaya ukuze ngikwazi ukubona iphoyisa ngishaya kanjani ngishaya kanjani mashaya ngabuza ukuthi ngishawe la imuvile iKwantama emva kwalokho kuthathwe lelo phoyisa lelo lishuthiwe lahamba labalekisa lokho uza kuleso sithombe likhona silona liyavela aliklini lezi lokho nomphathi uthe uyalazi nomphathi uthe uyalazi bebahambe naye nje nomphathi uthe uyalazi thina sibatshelile ukuthi njalo mangabe kukhona into esingayiboni ehamba kahle singene nawo amaphoyisa ngaphakathi kusesha iphoyisa ikamera kwenze ukuthi iphoyisa lihambe lodwa ngoba amaphoyisa into ayifunayo afuna intshontsho amaphoyisa vele agcwele lapha kumadlanga commission nje ngaba kekho la amaphoyisa ukuba ena kwekho lapha amaphoyisa amaningi agcwele lapha kumadlanga ngoba afuna intshontsho ngaso sonke isikhathi adedela imasela nje obuwabona nje ekelile apelisa emasela yazi imani man guys ngi-live ngifuna ukuqala phansi story ngifuna umuntu ozosichaza from the start ukuthi kwenzakaleni bese ngiyaziveza la ngoba ngifuna ukuthi sibe nayo le evidence la ngoba amaphoyisa ngathi ngiyabonisa asinipho ngicela uze lapho uthi phambili ubani ongasabi ukuchaza isikwenzakaleni from the start kwenzakaleni yabo nje oqala amaphoyisa abanayo right ukuthi nathi thina siyazazi ukuthi sibangakanani yabo sibancane badala labantu masikhuluma nabo whatever siyenzayo siyenza phezulu komthetho nathi bakhona basibhekile akekho sishile sathi asishaye umuntu la okay siyaklina okay nayo indawo engcolile ufuna uyiveza le ndawo okay angithi niyazi kushoni nathi asihambeni kanje sibuye ngala nayo indawo siyayibona akwazi ukuthi etown ngaba nendawo nje inje le ndawo nxa ukuthini dayiswa ama drug la etown khona abantu abahlala la abafihliwe laba nibaprotectayo la sihle sifundile bafethu umsebenzi ayikho sila ngoba sifuna khona ukuthi okay behambe labantu sikwazi ukuthi masifuna ukwenza something sikwazi ukuqasha etown hlala emjondolo hayi ukuthi afford ukuhlala etown siyakwazi singahlala etown ukuthi singaba namandla ukuhlala etown phela nina ngikwazi ukuthi niprotecte labantu la hayi ukuthi nina njengoba eshilo uMajesty ukuthi kunabantu la kunomuntu ophezulu othuma nini
uthi uma nina thina soxabana nani vele nina siyinto siyazi ukuthi phakathi kwenu khona awukwazi nje ukuthi isinto eyodwa ngoba leli lishayile nje liyayazi kahle into eyenzayo khona igenge incane emaphoyiseni engangathi iyona khona ubaba la obezivimba okay mawuthi senza into wrong esivimba hayi ukuthi akwazi ukubamba umuntu kanje sinama rights ethu nathi nama rights enu ahlukumeza ama rights enu nani awukwazi ukungibamba uma sizongibamba ngezandla asinisabe thina siyanihlonipha phezulu komsebenzi wenu nathi phezulu kwemashe sicela nihloniphe awukwazi ukuthi nize nisibeke isandla. Okay, so into enzakalile la kuyamasha kuyaclean wena nokuthi kuyamasha niyayicleanela niyicluleleni kahle sidlule kanjani idlule la amaphoyisa agijima ezoma kule building le nibona la azoyivikela ama la ngaphandle kwe building anqabela abantu ukuthi bangene so mina ngifika nje amaphoyisa amela ngaphandle kwe building ayanqaba ukuthi abantu bangene so singenile phakathi lapha kule building le lapha phakathi leya singenile nomphathi wakuyona ilokhuza bayanqaba ukuvula lapha athi amaphoyisa nawo ayikho into angayenza athi asihambe ngoba ayikho into abangayenza kodwa bakhona abantu lapha ngaphansi bathi bona abanayo amandla ukuthi bangene ngaphansi engikwazi ukuthi angithi khona nomuntu onika tip off ngayo le ndawo ukuthi khona idakamizwa la so njengoba amaphoyisa emile la mina sengikhuluma into engiyibonile mina angikwazi okwenu mina ngiwafica emile vele la amaphoyisa ulayini mhlawumbe u6 or 7 mangiwabuza ngisho into enzeke kumina mina ngithulo bami ukufakazi uwitness ba uMadlangi ngoba kuyacaca ukuthi uMadlangi yonke indawo mangifika la amaphoyisa athi awanivimbile into ayishilo athi agade nina ukuthi nina ngoba niya clean into abayishilo kulula lokho okay abasivimba ufike kanjani kuze kubekwane izandla kuze kube khona ubenisana ufike kanjani ngose ngwabonile amavideo bebenqaba bethini ukuthi ningene la kuDube bathe nobani nina uthi nifuna nibuilding angithi labantu abahlala la ingobani bakhokhela wona amaphoyisa angithi amaphoyisa awasondli ngemali yawo ayazi ukuthi umuzi wakho uma ngokuthini vele umgebengu uzokholetha la vele labangena labe manje ingakho bona abanandaba nokuthi kwenzakalani eSouth Africa bayasebenza abanendaba ithina singasebenzi esafuna ukuba nefuture mina ngicabangela ninakuphela nanokuthi ingane uzohamba ingane yakho isala yabo lesikhathi isala ingane yakho ukuthi wayishiyela amafi izobuya izohlala la ngoba wayishiyela amafi waduka ukuthi uyishiyela amafi into engeke ikusize kusasa yabo ufuna uyikhomba le phoyisa unfortunately inkulumo yami sorry ngifuna ukunitshengisa le ndawo esedrobheni le abangafuni ukuthi singene kuyona amaphoyisa nawa lapha ya awafuna ukungena athi le ndawo asazi ukuthi yini le ndawo engaka efihliwe la this is a building by the way in town angeke how khona neintatheli la ihleli la intatheli yeah no witness bani ke nina kuMadlanga witness D okay abantu ade bevela ngale angithi ade bevela ngale abantu ade bekhona bevela nje ngale as you can see nala kuhlala umuntu la there's clearly someone ohlala la nakho nala uyabona ukuthi indawo nje tunuka ngisho indenuka insango yemboza or something like that but it smells very angwazi ama drugs anwanja but inayi smell less so niyabona ukuthi yini ke esikhuluma ngayo la amaphoyisa nawa la ayanqaba ongena athi ngiyakwazi wona ungena even though they've been given a tip off by umuntu ohlala khona la as you can see they've been given lenga la awuvele mfethu ngiyela ngala ngoba ngiyakwazi xa ukubamba la unubone ngala cabanga ke indle abahlala kuyona le iyona ndle abahlala kuyona lo ngoba ubona nje la yabo nje sithe masifika la kukhona umfane kade la ebekade ehleli la okufika
kwathiwa masukubona thina ke umfana wagijinyiswa kwathiwa hayi akagijimi akekho nje ubalekile. So niyayibona ke le building le. This is the building that amaphoyisa, it's right slap bang at Drobeni, and amaphoyisa are refusing to act on a tip-off that says what's in this building kunama drugs. Bayanqaba. So mina ngoba ngisho ngwafice eme kanje eyiskele amaphoyisa la, and when I asked ungena bathi kuzongena abantu abawu 2 or 3, but the whole time kuthiwa bebemile la bevele begade le building. So we don't know ukuthi yini kahle kahle le gade kule building. I think ibona baziyo ukuthi yini protectiwe la, but the community is out njengoba sashilo ngama Thursdays ukuthi we don't rest. We are out here trying to bebezele kahle kahle ukuzocleana kona lokungcola lokho sikubona la, yabo. But amaphoyisa ngoba wabona wonke lawa ya emile lapha ya, wonke la amaphoyisa demela ngaphandle, wonke la amaphoyisa wabona lapho bemela ngaphandle enqaba ukuthi ungene la. Awafuni futhi ungena lapha phakathi in the house. They are refusing, bathi ngeke bakwazi bona ungena la. And kukhona nabantu ade besibabona lapha ya, you see lapha in that window over there khona abantu ade bevela lapha ya, and that was what prompted abantu ukuthi beze la. Mebefika bafika umfana omncane is out here, lo mfana la uyena obechaza ukuthi inside here kunendawo zama drugs. So lo mfana ngathi ukhona around the area, uyena bacelile ukuthi bazonaka le building, ubaqhwebe nje beshona ezantsi wathi abeze kule building. Kodwa nawo amaphoyisa ase South Africa over there, nawo ngobwabona over there amaphoyisa, instead of going inside the building to check what's going inside the building, they decided to stand out here and protect the building. So bebengafuni bonke labantu bangene, but like even before bathe abantu kuzongena abantu abawu2 kuphela. Obviously bebengafuni ungena bonke, bathe 2 njengoba dubeza abanye bashayiwe. Sorry. Asayixoxela bapha ayikho lento sixoxela. We should tell a building on this side. Kunjani niyaphila bafethu? Naze na eli. Nini. Kunjani? Usofa lo muntu. Mangobas. Yeah, mfethu. Ngicela ngithi interview 1212. Hayi nami ngisayenza interview nami la efonini yami. Ningi interview ukuthini na abantu abazi ukuthi kwenzakaleni. Interview yanibona guys. Mina ngothini? Highlights lapha ngapha. Hayi buzaniboni, sona story credible lesiyana, mina nginaso nami ngichaza. Okay. Mina ngizochaza into engiyificile la. Okay, it's fine. Ngifica amaphoyisa emela eyisikahla mhlawumbe wonke lamaphoyisa ame lapha. Bemela engafuni ukuthi abantu bangene kuyona le building. 7 or 8 angisazi bangaki lamaphoyisa kodwa wonke bemela engafuni abantu bangene la. Enqaba. Into engibuza wona ayikho related to. Ongizolo abasho bathi i-private property. Mangibuza ngithi wazi ngani uthi private property, uthi naye akazi kodwa angiyakwazi ungena kwi-property. Mabesifika lapha yani bafike bayimela nje amaphoyisa nje sathi thina hawu unqonqozani at least knock on the door ke to show ukuthi you're doing something. Banqonqoza 2 bathi hayi ayikho nento esingenza bekho abantu abakhona la ngaphakathi. Mina ngikhona into engiyibonele yona ngosi. Base into efuza wona ayikho related. Sebeyibiza amaphoyisa ama-private security asazi noma azosishaya nawo noma azowenzani, we don't know, because yona country siphila kuyona le. Into engifuza ayikho related to this. I don't mhlawumbe yazi mhlawumbe awazi. Umasipala wathi ukhipha imali ngo-11.9 million for ama-upgradements of i-SSC selethakhona for the Oh yes, I saw. What's his response? Ufuna ukusho lokho kahle kahle. Kuma-toilets, ngihlangana nama-toilets mina esadek.
it's all about uniting Africans. Hayi sokhuluma ngeza ngizoyiphendula. Ngiyabonga. Bafethu iSouth is a problem shem. Sisalindile ke njengoba nathi besishilo ukuthi iyona problem that we have right now. Ukuthi inkulu indaba ekule building le. A very big problem. Yabo nje ngizomeduzo intathela ngithi. Hayi intatheli. Ngifuna ukuchaza wena nje yabo intatheli wena ngithi awukho imagine manje. Uboneni wena? Mina into engiyibonile angithi clean up iqale ngale ngezansi. Ufuna uveza ubuso bakho ngaze bakutarget. I-clean up iqale ngale ngezansi. Sanyuka ke noma ngingekho good ukuthi lo mgaqobani lo esukona njengamanje. Sanyuka seza ngala thina siyayicleanela nje asili namuntu siyacleana nathi siyintatheli siyashutha umsebenzi omuhle ithekule yacleana kuhle. Hawu mase sifika kule ndawo le. Hayi sithola amaphoyisa agcwele igate. Avimbile amaphoyisa amaningi. Amaningi amile la egethini. Hayi sifika sibuze yini kwenzakalani la yini le efihliwe kuthiwa hayi asingabuzi izinto eziningi asiqhubeke thina nesikwenzayo. Sithi manje why kuvinjiwe la sicela ukungena sibone ukuthi kade kwenzakalani la and la oveza khona bekade kukhona umfana okhona la. Ohlala kule yandlu le yale esike sabavezela yona. Hayi lo mfana ukuthi bamtshelile ukuthi akabaleke cause unyamalela ngaleso sikhathi. Hayi sicela ukuthi singene klithi sibone ukuthi kwenzakalani bathi ngeke abavumi. Bathi kuzongena bona banqabe ukuthi nasingene kwangena amaphoyisa awu2 angena afike akhuluma nomunye umama lapho obekade engaphakathi ngale bafike bakhuluma naye asazi ukuthi bebekhulumani ngeke bakhuluma ngena amaphoyisa njalo akhuluma nalo kwangena amaphoyisa awu2 umama ubevele ngaphakathi ubevele ngaphakathi kwangena amaphoyisa awu2 afike akhuluma naye bakhuluma nalo mama ukuthi bebekhulumani ke asazi kodwa thina ke sabe sasaqhubeka ke sabacela sicela ukungena hayi basivimba impela kwafika nje nomphathi wakhona impela waphethe hayi wanqaba impela saqhubeka thina nemash hayi nemash neclean up saqhubeka neclean up saclean saphindele zasila siphuma khona kwezinye indawo abayikho indawo abayigadile bagadele indawo kuphela sasithi siyabuya manje sasizoqedela ukucleana njengamanje sasithi siyabuya siyafika namanje still bagadile futhi manje mina mangiqhamuka ngithi benihamba nami njengamanje sasifika nawe njengamanje uma sasifika nawe bathi manje ngibuze kodwa ngingiveze ukuthi lo benikhuluma naye manje khuluma uma sasifika nawe njengamanje lo baba lo ophethe amaphoyisa uzokhuluma iphutha uthi bona abavimbanga kodwa bagade angazi noma babukela ukuthi siyaclean noma benzani uqamba manga nje lo baba uqamba manga cause bebesinqabela la kuze kwathiwa asihlangene thina nokuthi yini abayigadelela masubabuza ukuthi kade why bangafuni singene la bathi bona akuyona udaba lethu lo asihlangane thina nalokho but sabashintsha story manje kuwena and mase singena naphakathi ngisingene namphakathi yes siphuma ngaphakathi njani amaphoyisa inenziwa amaphoyisa uma singena ngaphakathi phela sesiyona okho kulendle okuhlele kuyona bokufika ngoba vele siyazi ukuthi shosho vele bakhona ngaphakathi because bebekhuluma nabo sinokhele sodwa bona bazange basize ngalutho bavela bayimela nje eceleni abasize ngalutho sazama ukunokha sazama ukwenza yonke into bame nje eceleni abasize ngalutho nayo into eyenzakalile blow by blow bathi akunokethena bayikho mama bona mathemba lokho akho bantu la ngaphakathi bengazange baze benze lutho bakho bababonile abantu ngaphakathi bakhona abantu ngaphakathi bakhona bani umuntu uhlala la wena ngala uhlala indawo mo self ngakho phakathi phela ngabona simcela khona umuntu ehlala phakathi wabona ngahlala ubona phakathi hlela ephala ngabafuna hlela ngamablocks la abahleleni phakathi kwenzakalani angiboshe njalo zokuthi mina modlala bona phakathi hlela ephala ngabafuna phakathi sigadile la angazi kwenzakala awunicela njalo modlala ngela hlela lo blocks la thina besingayinaka ngale ndawo but manje sinakile ngoba ibona basenza ukuthi sigcine ha nami impela ngibafice bemela bewulayini bengafuni phela bathe yabona bashongolose singangeni hayi bathe kumina banqabanga bathi kuzongena abantu abawu3 masingena bafike bayimela nje lapha eceleni amaphoyisa ayigoqela izandla athi hayi ayikho into esingayenza sala abantu lapha yabo kule yandlu uthi unjani phakathi hayi le ngaphelela
Oh, ilebe secaleni le. Iyo lebe engena. Oh, le ngiyayibona, ayihlala umuntu la. Hlala nje umuntu nje. Hlala umuntu la. Khona ngisho umuntu wesimame. Hayi lapha phakathi bakhona. Yabo laba bangafuni khona singene bakhona. Nje bathi abantu babala babasebenza. Bathini? Bathi basebenza babasebenza. Mshayabo. Kumlo senza ngahlala bona. Hayi kuyona ma-foreign lapha. Foreign njalo ngisho ngaholi u30,000 liyawazi ukudlala eshaqini for whole year. Yabo? Yosisilo uthi But ngeke nje kube ukuthi base ba protect ama-foreigner angaka amaphoyisa never. Ngeke amaphoyisa a-foreigner protect ama-foreigner angaka. Uyazi abazi umkhosi. ukakhuthu amaphoyisa anemashesi endaweni ihla kuyona le ngibona isifaka nje bahlaki bayazi amaphoyisa ngeke azivumele la. Sister, but this place is private hospital. It can happen or it can happen. No, I don't. Yeah, it's the back one. It can happen or drugs here. It is really protected by all means. Lapha ngisho smell salapha. Yabo mase uzwe smell lapha akusona smell se uyanuka, like uyanuka kodwa it smells. Babonani? Kwenzekeni? Nap. Niyathola ama-drugs. Mark. How? Kucelile ke. Nawo abantu. Nje. Yini le insango le? Awushema amaphoyisa ethi ayimele bandla wabona ngisho kwanto errong. Oh nawe nomjovo yo guys bukani. Na umjovo la. Umjovo la. Umjovo ke ngeke kube insango bazalwane. Lo mjovo wama-drugs lo. Umjovo wama-drugs lo. Uzani ntathini? Insango le. Umjovo wama-drugs. Ayishuthi camera mntwanisi, ayishuthi naphi phakathi. Ayinde ayishuthi camera. Amaphoyisa shema ayimele bandla. Ahead ukuthi nje niwenzelana umsebenzi wabo wahlangene shame amaphoyisa ase-South Africa shame. Awubandla. Wathathe uplastic. Kuphume lapha ngaphansi. Yabo njengoba ngaphakathi mina Kukuwesi ngokungaphakathi. Awubandla amaphoyisa ayigxekele. Eyibona vele. Ashema amaphoyisa ayigxekele bandla ukuthi nje wayini wahlupha wena ebhizi kanje. Aw shame. Buka nje bandla amaphoyisa ayimele guys. Akaxakekile nakancane. Ayimela amaphoyisa. Guys, bukani guys. Naphuma nama-members ethu ukuthi amaphoyisa amele abahlonishwe. Aw bandla amaphoyisa wanendaba shame. Anandaba. Khohla kanandaba shame. Hayi bafethi South Africa is a crime scene. Baqinisile mebesho njalo. Shuthi mawukhona la kungakanani yokulapha phakathi. Ayishifa qasho kabo umsebenzi siyayifuna. And mina kwa SAPS fethu sengi-apply more than several times. Umsebenzi Niyathinti guys lama lokhuzi. Vela kodwa ngeke bekwenze lutho shame. Sengibonile idlala ngesikhathi shame amaphoyisa sawa disturb abantu.
uyabona nje ukuthi awanandaba ayipholele apha enhloko buka nje hayibo ngiyayiqala into enje mina ningathinti guys please ningathinti le nto awushame ayimele bandla amaphoyisa asesawuta abona ukuthi nje why nibahetha amaphoyisa asesawuta hayi shame bandla hayi amaphoyisa guys sithola ama-drugs they are not even moved bukani ayimele nje shame lapho khona ngisho ukapteni wonke njalo hey bafethu hey niyabona ukuthi akaze ngingenwe ngisho nangaphakathi into eyithola ngaphandle ezingaphakathi shame bandla amaphoyisa ayiblomele bandla shame awanandaba ayigoqela izandla oh wow what a lovely what a nice